News Avenue ayifikanga igalelekile, the fastest growing podcast in the land. Igama uSizwe Blose, sohlala nawe nje sirelaxile nensizwa ephindile, umngani wami oclose, uSiphiwe Dlamini. USiphiwe Dlamini ke ulaphana, usebenzela uhulumeni or uyayethi umasipala, usebenzela umasipala, but is a journalist. Uyazi ukuthi kuthiwa once a journalist, always, once a Pirate, always. I'm glad to say ukuthi uSiphiwe Dlamini usupport i-Pirates and uhappy ukuthi wawina or bawine icup ngaphandle kokukora, ngokukorelwa. Ninjani, Dlamini? Kwaba kalunga. Angisabazi, right? Hayi, lo right. Jabula But ukukubona. if we were not applying pressure, la magoli angeze angena. Hayi, ukusho nje bethi akekho noyedwa ugoalkeeper ongathatha igoli, isandla aphantse le la ngekho khona emhlabeni engabe khona khona yena. I couldn't get it, but it's fine. It's one of those things ezenzakalayo ebholeni, but kumnandi, Simphiwe, ukuthi ngize ngibe nawe la. Kunini mfethu ngizama ukuthi ngithole, by the way, kunini ngizama ukuthi ngithole uSimphiwe Dlamini uthi soxoxa about this and that in as far as life is concerned. Are you still a journalist? Well, a journalist is always a journalist. As I said. Yeah, a journalist is always a journalist. Angeke uze kushintshe. Angeke Ngoba uze kushintshe. Ngoba even emkhakheni engikuwona, I'm still applying ama principles of journalism. So Yazi, akukho okushintshile nje. Phinde ngikhumbule futhi ukuthi uSimphiwe omunye wabantu ama-broadcaster nje of note la eMzansi. Ukwasebenzela mapha ama-radio stations? I think maningana manje. In KZN, I worked for iDurban Radio. I think ila umuntu enza khona izinto abantu abaningi babenga-expectile, especially at community level radio. I'm one of the few people abenza izinto abantu abaningi abebengayilindele. What did you do? I was very young at that time. What did you do? I think nje engakubalula kakhulu ukuthi I was a producer of a talk show. I started off as a producer with talk show that was called Imbizo at Durban Radio. Who was the host? At that time, it was Delani Gumede who was the host, and then after Delani Gumede, it was Thokozani. UDelan Gumede konje ngiyathi ngiyalazi, ngiyalikhumbula igama ile awuthi le Given Mkhari wethu. Yes, Given Mkhari. Delani G Gumede, yeah, Delani G Gumede. And then after Delani was the late Thokozani Ncikazi, and then after Thokozani Ncikazi left, and then I took over a show because vele ngangiyi-producer, and then I took over a show as a producer and the presenter of the show. So I was doing both. That is when I had the freedom of ukuthi ngenze izinto engicabanga ukuthi ngathatha i-show zibeke kwenye level. One of my interviews nje engishaya ngayo isifuba kakhulu, you were part of them as well. I think futhi hayi ukuthi ngiyacabanga, I think umlando nje ukuthi imina kuphela umuntu waka-interview umntwana wakaPhindangene more than 2 hours on radio. Konje you introduced me to umntwana Yes, I waPhindangene. did. Ngiyakhumbula ezengisayinela incwadi yakhe. Yes, siba I did. nepage, ngangisasebenzela Ilanga back then. Saba ne-interview ethatha ipage lonke. Thank So you. kuwena yathatha ipage lonke, kumina it was meant to be an hour. We went on for another hour, and then uZowakha said, "No, we can go on for at least for another 30." So it was 2 hour 30 minutes, that interview. So umntwana Phindangene wasihlonipha, wafika live in studio. And everyone, when we were busy pumping ama-promos during the people were saying, "Ayikho le nto, ngiqamba amanga, ngeke aze afike, nobani E-workshop. Nobani nokuthola umntwana." I really worked for that interview because I went up and down, wanting to know ukuthi ngimthola kanjani. I can imagine. uLizelle van der Merwe, they will tell you, oMkhuleko, they will tell you, oBheki, they will tell you. I said, "I want this guy." They're like, "No," but ngathi mina, "Okay, mani mani ngakwazi ukukhuluma naye, mina ngizokhuluma naye." Eventually I was able to Because speak. Kuyenzeka lento ukublockwa ama-officials. Yeah, it Umuntu does. Willing yena. Umntwana Phindangene was willing nathi siba ne-interview naye, wakhala futhi athi into eyi-problem ngathi babuye babazibe labantu laba bayintatheli bona, yena personal babuye bamzibe, bangamniki i-platform ukuthi ayiveze, understand? Ngathuka ukuthi hawu, kanti buye ngizitshele abantu abakhula kangaka. Kanti-ke bethi siyabonga ngethuba nje wasinika lona lo mntwana waPhindangene ukuthi siyithole sesikhulu ngoba sagcina sazana. Yes, sagcina Saphinde sazwana. Sadlala, sahlangana laphana sengiyi-news editor yeSolezwe. Akazi ubani wayebhala into negative nge-IFP, wafika qathatha. So I had ukuthi ngidile naleyo situation and I respect shinga shinga aqeda khuluma ukushaya ngesibongo. Yana nokushaya ngesibongo ngoba ngibona nami nje ngim-interviewer ngangimncane at that time. Ngangimncane, I think I was in my 20s, 21, 22, 23 at that time. Yaze yaphela i-interview engibiza ngoMalandela. Kaze angibize ngegama, engibiza ngoMalandela, yaze yaphela But throughout the interview. Into eyangi-confuse ukuthi yena wayengafuni ukubizwa ngongqengeleli. Yo. Wathi ngibize ngoshele. So yo, khona la adinwa khona, because waqala wangikhuza okokuqala and then ngaphinde ngaphinda futhi mina. Wathula okwesithathu, ayi, wavele washintsha ebusweni. So now angithi ngise-studio, I'm reading the mood manje ukuthi ayibonanga lo muntu, shuthi lo muntu ngiyawusawuphendula lo mbuzo olandelayo, yabo. So now at that moment kumina kufika lento le adume ngayo ukuthi, "Hey, uyayifikela kwintatheli kadlali." Ngithi mina, ngithi shuthi i-moment yami-ke le, yabo. I quick, I was able to ukuthi ya, ngi-maneuver, ngiphinde ngiyi-reintroduce i-question yami and then wayiphendula kahle, yabo, then only to explain later ukuthi why engathandi, ngoba uyahlonipha, yabo. Fana nomuntu ozobuza indaba yaNandi, I think umama kaShaka. Yes. Enkosi isilu Shaka. So Simphiwe, ngi-understand futhi waphinde wahlala kakhulu emaphepheni, kodwa iliphi iphepha olisebenzelele? Ngisebenzele i-Daily Sun, KZN Bureau. Ngasebenzela iLanga. So ngaqala kwi-broadsheet. Elikamafukuzela. Elikamafukuzela, yes. Ngafikela kwi-broadsheet leli liphuma, laliphuma Monday and Thursday. Ngahlala kancane lapha and then ngase ngimuva ke kwi, I think after ukufuduka kwenu noSandile Mtatane. Niyo Wathola i-opportunity. Hey, na nasivulela indlela. Nasivulela indlela, so Yabona, kubalulekile ukuthi ungahlali kuze kuthi nqo endaweni. Uphinde Kubalulekile. udedele abantu. Nawe kade wahlala ngamasipala. Manje sinika lezi apply ugolozile wena lapha. Akukho possible ukuthi uphume. Can I tell you something? No, akukho possible ukuthi uphume. Usuhlala No, isikhathi no, eside. no. Ngiyakhumbula usagadula nje uhamba ngeenyawo udlula ko-Playhouse, ngithi, "Eish, this guy, madoda." Manje uyivimbela iy'ngane zalapha ama-DUT and No, no. stuff. No. It is possible. When can you expect that move? Anytime. Anytime from now. Anytime. We imminent. Imminent. Cela ulungise i-application, mntanami. Mntanami ofunde lapha e-DUT. Nango lo baba esethi usezophuma. Vele I'm about to retire now, so sengizo-retire noma inini, so yeah. No, but can I tell you the story? Mm. Part of the reason why I decided to stay. Ngoba ngathi mangitshela ma ubaba ukuthi hey baba, ngathi lento kamasipala iyalunga, yabo. Wathi baba kumina, "Hayi, okay, nokulungile ndoda, sobuye sikhulume." Then I said to me, kade ngiyosayina namhlanje. Then he said to me, hayi, ungifice ekhaya ntambama. Wasethi kumina, "Uyabona-ke mfana, uzungisize, yabo, la uyakhona ukuthi ukuhlala nje uyeke lento yabo, lento yakho yokucocoma." Cocoma. Yeah. So ngingasho ukuthi ngisalalela ubaba. Okwamanje usalalela Yeah. ubaba. Don't you think though ukuthi to overcome, to overstay your welcome? No, I won't say that because i-organization engiyisebenzela is a very big organization. It's the only metro in the province. And mangifika ngiqale at a certain level and then ngamuva kanye kwenye level. So kule level engamuvela kuyona yafika namanye ama-responsibilities. So ama-responsibilities akhona ukuthi now I was responsible for certain directorate in terms of PR and communications. So I started off with the biggest directorate in the municipality currently, which is Parks, Recreation and Culture, that was headed by uThembinkosi Ngcobo then. So I was responsible for the PR. Sekuno-Dr Ndlovu. Second Dr Ndlovu ke manje. So I was responsible for that, working together with Lokozana, my former colleague uVuyo. And then after that, and then I was given a responsibility to work with the Office of the City Manager. And then from Office of the City Manager, I was given responsibility to work with the Office of the Mayor. So ngingasho ukuthi one cannot say you have overstayed I-welcome yakhe endaweni, if ukuthi there is i-progress, abaphathi bekutrust ngokuthi if you give it this responsibility, then uzokwazi ukuthi udeliver kuyona. So I think ngingasho ukuthi I've been fortunate enough ukuthi abaphathi bami bangithembe ngama-office amakhulu kangaka ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe behind on in terms of public relations and communication, so. So Simphiwe, umuntu onomona? No, angiyena umuntu onomona. Awuyena umuntu onomona? Mina, in actual fact, Umuntu oba nama-personal vendetta or something? Not at all. Not at all? Not at all. Usho so yini lona? Now I'm coming. No, hayi, angiyena umuntu onomona. In short fact, abantu abangaziyo bazokutshela ukuthi uSimphiwe yena umuntu onenhliziyo enhle, unenhliziyo encane but uyaphuza ukudinwa. Ngiyashesha ukudlulisa into. Mina uma ngixabane nawe manje, ngixabane nawe manje, kusuke sekuphelile futhi, yabo. Ngaye ngihleke nje khona omunye uzawuthi esake sa wayixabana nawo wonke umuntu e-ofisini, by the way, not wayixabana nami kuphela, but into eyayimcika kakhulu ukuthi wayefika kufika axabane nawe la, kusha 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 kusha, I expect ukuthi mase nihlangana, mhlawumbe uphume e-boardroom noma wena kade uphumile usuyangibuya e-ofisini, I expect ukuthi mhlawumbe uzomhlinela. Mina ngivele ngimbingelele, vele adinwe, akadinwe even more ukuthi kusho uyangimaketha. No, akona ukumaketha, because mina I believe ukuthi masibanga umsebenzi, asibanga umsebenzi, it's not personal. So I always wonder why people will then umuntu athi umuntu, "Hey, ngiyahamba la, ngiyahlukumezeka lana, ngiyahlukumezeka, sengiyahamba." Yini ekuhlukumezayo? Is it i-performance yakho noma uhlukunyezwa umuntu nje, nibanga izinto zenu ey'seceleni outside of umsebenzi? Because uma ukuthi nibanga umsebenzi, uma ukuthi nibanga umsebenzi, you must be able to deal with issue yomsebenzi, nidlule kuyona, kuphele lapho, yabo. But uma nibanga izinto zenu ey'ngaphandle, then one that doesn't have a control yayo yonke leyo nto leyo. So I will say angiyena umuntu onelokhoza. Mina kunabantu abangenza izinto ezimbi kabi, but No. ngiyahlala nabo, ngiyaxoxa nabo, anginankinga nabo. It's fine, Simphiwe. Ngicathi uyayibuza, uyawonderisha ukuthi why ngibuze kanje. Okokuqala, ngiya-understand ukuthi uke waba laphana elangeni. Umuntu futhi okukhonzile ukubhala and ubhala ngendlela emnandi. But ngibuye ngayinotice indaba yakho, uhambo lwakho noLinda Sibiya. Owumsakazi, I think especially eseselaphana okhozini. Ngiyayibiza, ngiyayibuza le question because ngithole opportunity. Hlele ngithi ngizokubuza kodwa uthola ukuthi sisendaweni engakho conducive ukuthi singakhuluma ngalezo zinto, yabona. But manje because I invited you ukuthi usijoyine sokhuluma ngale nto ye-journalism nokuhlanganisa ubujournalist nokubhala, because you are one of the few thothi kwi-journalist ukwazi futhi ukuba behind the mic, ukwazi ukuproduce, wenze lezo zinto. I'm one of those two. But ngifuna ukubuza la, mfethu, yini i-problem yakho noLinda? Linda Sibiya. Okay. No, maybe angiyiphendule kanje le. Ngiyabonga ukuthi uyibuze. Kuzoba Uyabonga kodwa uyacikeka. Cha cha, kuzoba iphutha kumina. Kuzoba iphutha kumina, Blos, ukuthi ngithi ngisebenza ngokumanage ama perceptions nama relations la engisebenza khona bese ngingakwazi ukuyicacisa le. So ithi ngicacise kahle le. It really worries me ukuthi abantu abaningi, they've got this perception ukuthi ngine I've got something against uLinda Sibiya. Why Yabo. ucabanga ukuthi banalo perception? It's because njengoba uyibuza nawe, you're not the only person. There are so many people. At times I will be attacked on my own social media platform to say, "Wena unenkinga wena." At times I'll be invited and then I will pass an opinion, people say, "Vele wena unenkinga, shuthi khona lento enayibanga noLinda." One, angaze ngibange lutho noLinda. ULinda ngimazi. ULinda ngimaze eradioweni just like wonke umuntu. Ayikho into esake sayibanga. Ngiqale nini ukuphambana kakhulu ngambona useyintatheli? I wouldn't say ukuphambana ngombono. So I think abantu abaningi into abaye baye reference to what they think ukuxabana kwami noLinda is because of ama articles that I've written about uLinda before. But uLinda is not the only person engingabhala ngaye before. There are so many people No, engingabhala ake ngaye. sisticke kuLinda. Yeah. So I think ama articles abantu engingabhala ngawo before. But if you go back to those articles, uLinda was afforded an opportunity abayibiza nge-right, lokho kubizwa nge-right of reply ka-journalism, ukuthi wayesebenza. Imaphi? Wait, wait, Before wait, let i-right to reply, yeah, let kusuka kuphi i-right to reply? Let To reply, I let think me the finish. second step. Okay, let me, okay, so ake ngichaze kanje. E-newsroom kusebenza kanje. As a journalist, uma uvuka ekuseni, uvuka emsebenzini, usuke ungazi ukuthi uzoficana. So uma ufika e-ofisini ekuseni, into ezakudala izokutshela ukuthi khona into ebizwa ngama-bread and butter calls. You do, you check with ama-sources wakho ukuthi kwenzakaleni nge-weekend, kanjani, njani njani, nezinto oy'bonile, uthinta abantu bakho, nani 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 nani. Bese kuba khona abantu abazokufonelayo, laba ababizwa ngani? Ngemithombo. Ama-sources, Ngama-sources. So those people then call you and say, "Eyi, nginenkinga noBlose la, yabo, uBlose ungikweleta imali and sekukangaka kangaka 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 kangaka," yabo. So umsebenzi wami mina ukuthi mina angikwazi Blose, angithi? So mina umsebenzi wami ukuthi kumele ngikufonele ngithi, "Hey Blose, nangu uMasuku la ethi umkweneta imali." So if you decide not to give me a response or you ignore me, ngine-responsibility as a journalist ukuthi ngiqhubeke ne-story and do mention ukuthi you were afforded an opportunity to comment, you never commented, you decided or you opted otherwise. But into emnandi, I think I'm the only one or few journalists oma uma ubheka iy'tori zabo ey'bhaliwe, mina you can go to ama-archives aselangeni, anginaso isitori mina esithi umthombo othembekile. Zonke iy'tori zami zinama-faces, zinama-voices, nama-faces. So if uSizwe Blose kuwuyena ongilethela indaba, ngiyambuza ukuthi, "Do you trust yourself enough nendaba onginikeza yona ukuthi you can go on record ngayo?" Uma uthi wena, "Yes, I can go on record," then I run the story. So iy'tori engayibhala ngoSotobe, they were not fabricated stories. Akuzona iy'tori ekwakuthiwa kunama-sources angaziwa, no. If you can go to ama-archives, abantu bayayikhulumela bona. People were interviewed, bezisho amagama abo, abaculi abadumile, bezisho ukuthi sinenkinga nosibanibani, kukanje kanje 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 kanje, kwenzeka ukuthi, kwenzeka ukuthi, kwenzeka ukuthi, kwenzeka ukuthi, you understand? So then ke, so then you can don't then say ukuthi lowo muntu lowo une-agenda ngalowo muntu, because mina angeke mina ngisukele, ngenze example, ngisukela uSizwe Blose, umculo odumo lwe-gospel, ngithi asibhale ngoLinda namhlanje, ngikwazelaphi kwawena? Uke wambiza uLinda with that particular person one problem naye, ubahlalise ndawonye, uthi bowubhala isitori? I'm just checking. Yeah. Uthi bowubhala isitori, nangu uLinda, nangu this person, ubhale ukuthi wena kwenzakalani, ubhale wena uthi akakukhokhelanga ngobani, ubhale kwenzeka kanjani? Okay, so into eyenzeka, one, angicacise ukuthi umsebenzi wethu njengentatheli akubona ukwenzani, kuthiwa yini, ukulamula. That is not our job. Our job is to report. No, it's about gathering the information, Yes, angithi? But our job is to report. So I'm saying ukuthi kuzo zonke iy'tori engayibhala ngoLinda, I called him many times. I've sent him ama-messages, ngimtshela ukuthi mina ndoda kunodaba kanje kanje kanje, kuzomele sikhulume ngayo. In many instances he opted not to respond. Ima. Yabo. Simphiwe, kukhona yini ukuthi uku-consider nawe ukuthi lo muntu okutshela leso story, how do you tell ukuthi maybe this person une agenda anayo against uSotobe? Understand leyo nto? Yini le eku-convince wena ukuthi mukholwe lento ayishoyo obusuyo-print? Angithi-ke ila engibuyela khona, Blos, ukuthi mina umuntu umeza ne-story kumina, ngiyambuza ukuthi, "Are you willing to go on record?" Going on record means ukuthi I'm not going to hide your identity if, if I'm writing a story. So if wena ufika kumina willing to go on record ne-identity yakho ukuthi reveal, it means ukuthi you are not lying ngalento leyo oyikhulumayo, and I need evidence from you, you understand? I take the time. Evidence. I-evidence. I need evidence from you. Yabona nje isitori okuyisona esakhulumisa khona Into abaningi. eyenziwa uba Wait, let me, let me, Simphiwe, yes. I'm sorry, I'm worried about time. I'm sorry to interject. Ulinda in this case, ngicabanga ukuthi it's because of Four Magic Talk. Mhlawumbe uLinda waye-organizile, bo-organizer or umnikazi we-concert, so to speak, not necessarily ukuthi wena wena obu-deala with that particular person oseza ne-story. Mhlambe bekuwomunye o-deala noLinda. Did you consider all of those factors No, ukuthi no, you uLinda do. uzothi this person o-reportayo akamazi nokumazi because yena? No, you do. Mina ngikhuluma ngokuthi if ukuthi you come to me, you saying ukuthi uLinda uyangikoneta, okay, ukukwenetani? There was an agreement, yes, ikhona i-agreement. Kule story ngenze reference ngaso, there's only one artist eyathi kumina, "No, there was no contract engiyisayinile, but ikhona i-message angithumelela yona." Ngathi, "Forward me that message." Why forward message? Umama lo omunye oculayo elokhuzana wangithumelela i-contract, i-agreement. Ngeke ngisho ngegama ukuze ngeke angifuni ukufaka igama lakhe, kodwa uyaziyo ukuthi soculayo. Wangithumelela ngegama, washo wathi akakangikhokheli. Wabuyela kumina, wathi kumina bayasho ukuthi uyasho ukuthi wena uwenza lolu daba lolu, usengithintile, uzoyilungisa indaba. Ngaphinde ngakufaka esitorini lokho. So ubani umuntu one-agenda ongakwazi ukusho ukuthi if But if Simphiwe- if ukufaka wonke ama-side elokhuzana? Yazi, i-concern yami ibuye ibe kuphi, Simphiwe? Wena, you ran i-story without i-comment kaLinda. Why did you do that? It's like i-question ukuthi wawujahini wena No. ukuthi uze u-publish i-story Ngiyayithanda-ke leyo. without Ngiyayithanda leyo. i-comment kaLinda, Ngiyayithanda. because the way oyibeka ngayo Ngiyayithanda-ke. ibeka sengathi wena you decided to run i-story Ngiyayithanda-ke leyo. without i-comment kaLinda. Usuzoqhamuka second time around, usuzofuna ukuthi uLinda a-reply. Wawujahile ngoba ilanga uthi uthe ilanga liphuma kabili. Ima uthe ilanga liphuma No. kabili. No, at that time I was working for the Sunday Edition. Ngangibhalela. Wawusebenzisa, but ilanga likhona, wathi i-story besishisa babengasi-publish. Imali ichazela. So I had had the story for 2 weeks already. I had had the story for 2 weeks already. Because wawungamtholile, angithi? Yes, I had the You story did for a two great job. I had the story for 2 weeks already. But the good thing that happened about uku-delaya kwe-story ukuthi more people came forward. They came forward. And he was made aware with the more And leyo nto they are more bebeza they are more they are bebeza more they are more bebaningi, yes, they the are thing i-pusha more ukuthi they are before mourning. ngi-runele They are story, mourning. I They are must mourning. get to They them. they are mournings aqhamukayo, and Yeah, then he was that's made, fine. he was made aware. But also plus you need to understand ukuthi ephepheni a journalist does not decide when to publish and not to publish, because you brief your editor. Editor iyakubuza because khona this thing that is called pitching. Ufika usi-pitch story and then you sit down with your editor. Editor ikutshele ukuthi, "Okay, these are the things that I need, ama-angle engiwadingayo kule story. Go look for this and this and this and this and this," bese ubuye nazo, bese ithi editor, "No, it's convincing, you can write the story." You understand? But as a journalist or a writer, you don't decide ukuthi story siya-publish No, or no, not. But Simphiwe, Wait a bese minute. ubuya uyayi wenza contact with debriefing la usumtshela khona umphathi wakho ukuthi ngibuyile nale story, nazi izinto engiyitholayo, but le story asiphelele, angingakamtholi usodolo. Yeah, so angithi ke bese iyabuza editor ukuthi, "Have you tried this person?" So now, "Yeah, I've tried this person." "Have you sent him a message?" "Yes, I've sent it." "Show me evidence of those things." Nanki evidence, call records, amalokhuzana ukuthi lo muntu kade umfonela kanje kanje, ngiyamkhombisa nanka. And into emnandi-ke laphana kumlungu sasebenza khona, iy'namba zayirekhod njalo ngenyanga. Wawenzela i-print out wena, uyazi, wawenzela i-print out, nazi iy'namba oyifonelile, and it showed lo muntu wafonelwa kangaki from edeskini lami, ngifuna i-comment kuyena. So the decision to publish the story was not my decision. It was a decision of the publisher, which was Ilanga. No, So but I cannot then be held responsible Sengitshela for ukuthi, but i-story ukuthi sa-publish, but mina i-story, Simphiwe, but mina I've ticked all the boxes. Uya-forwarda i-story, especially bese ubona ukuthi sinawo wonke ama-stakeholders. Whereas in this case uLinda is the main person, ukuthi wena wawungaba with that audacity to run a story without i-comment yakhe? No. Wena usebenze sort No. of ngalo muntu lo, but awusebenzanga No. awusebenzanga ngalo No. muntu lo No. esimthinta direct No, in no. the story. Plus, eh? Okay, Plus. what triggered you ukuthi ubhale story? Plus. Was the name uLinda Sibiya? No. No, No. Simphiwe. No. No. Okay, kwangaba uSizwe It was Blose not. nje. It was not. It was not. It was not. It was not the name. Njengoba ngitshela ukuthi I've written about a lot of people, man. I've written about a lot of people. At the time, i-project abaculi, they were coming forward to say abakhokheliwe, inqwaba yabaculi, very big names, saying asikhokheliwe. Abakhokheliwe uba? Yilo muntu lo baqashile for this project. But wena ubhala story angangeni igama lalo No, muntu no, usirun. No. Umuntu was given an opportunity to respond. He decided otherwise. So I cannot force you, Blose, to respond. That is why you article. If you can go to the archives now, i-article iyasho ukuthi this person was given an opportunity. And we mentioned how many times he was contacted, he never responded. Yeah. Wamthola ukuthi He indaba bengarespond. Okwakhe lo. No, it Okwakhe can't lo, be because okwakhe kwesinye lo. isikhathi, Simphiwe, akuyona into esekhanda lakho ukuresponda koSimphiwe if ungishonele. No, no. Ngikwenzela i-example. Asebenzi kanjalo, bro. Ngikwenzela i-example. Hayi ukuthi awusebenzi kanjalo. Ngikwenzela i-example ukuthi this person ubhizi, ushonele. Wena umxina ngamanye ama-calls amenza angasafocus kule nto yokuthi asikalitholi ibhokisi, asikayitholi ini, asikakayitholi ini. Wena manje uzomxina Nah. ngokuthi wena ufuna No, then, wena ufuna then, ukudayisa no, iphepha no, lakho. No. That's a thing. Ukuthi into that's another perception you need to correct. Yes, ama publishers are in the game of e-business event. But that is not the actual intention ukuthi sifuna ukudayisa iphepha. When I write about the story, when I pitch the story, I don't pitch the story because I want a page one lead. I pitch a story because there is a need ukuthi story kubhalwe, ukureport ngaso. You understand? Kureport ngaso. Mina, there are so many things ukuthi I don't want to go there. There are so many Ukuthi yazi there are so many ukuthi things lezi zinto ziyaphambana No, because there are so many ama-journalist amaningi will tell you ukuthi eish, bengibhala istory ngifuna u-page 3 or ngifuna i-lead, understand a lot, and nawe you know as I do ukuthi intatheli ethatheka serious, intatheli eqhamuka nama-lead. If ungangitshethi wena kwi-career yakho nje uhlele uyibhalela nje just istory No. ukuthi i-publish, No. I don't think Asiyicaciseke le plus. I think you uyilandelile i-career yami. I think mina ekunama-leads amaningi kakhulu kwiLANGA Langesonto in the short space I've worked kwiLANGA. But iy'tori zami beziba ama-lead not because bengivuka, it's because of equality ne-effort engiyifake ukuthi isitori si-deserve ukuba ku-page 1 or ku-page 3. But ayikona ukuthi uma ngivuka nje ekuseni because now into ezokwenzeka, ngizogcina sengenza lento ekuthiwa ukushaya abantu. Mina, I was never in the business of ukushaya abantu. That is why abantu abaningi be-assume ukuthi maybe I was in the business of ukushaya abantu, because ama-agency amaningi bakwi-business yokushaya abantu in order to get lama u-page 1 or page 3 or ukuthola i-lead. You understand? And uma uthi uyasifunda le story lesi, asikho balance, asikho balance. Asikho balance bongamfaki i-voice No, kaLinda but emele ucriticize but or no, you kunento don't e-against criticize. No, uLinda. no, you don't Or criticize. asesho You nje don't kunento criticize. e-against No, but uLinda, but akekho yena, but wena you run the story because Simphiwe unayo nawe isay ukuthi mphathi wami, ngicela sisibambe le story, I have to get this guy before we run the story ukuze uqhamuke nani nestory esibalanced. If ever usi-check-a istory, so oWulinda uthi akakhokhanga simply because bengakakhokhi, because mhlampe naye bebengakamkhokhile, ngenze example, siyayibona leyo nto estorini. Lo sisi lo, because u-under pressure naye, ulungise iy'nto zakhe, wenzani wenzani, wazama ukuthola mhlampe uLinda, but uLinda uyabona ukuthi kwesinye isikhathi ayikho into engizoyikhuluma mhlampe kakhulu nalo sisi because angingakakhokhela kwamina, because this thing ihamba ngama-sponsors, understand lona? So let me tell you this. So edit means I've given you 2 weeks to get this person. What more do I say? Giving you 2 weeks to get me this person. And story, yazi leso story lesiyana, had this guy responded to ama-SMS wethu noma he never responded. He was sent a text, he never responded. Clearly, that shows ukuthi there was no agenda. Because if you read the story that esimkhalisayo kakhulu njengamanje, njengoba ngikutshela ukuthi abantu abakhokhela after ama News Avenue ayifika ngigalelekile, the fastest growing podcast in the land. Igama uSizwe Blose, sohlala nawe nje sirelaxile nensizwa ephindiwe umngani wami oclose, uSiphiwe Dlamini. USiphiwe Dlamini ke ulaphana, usebenzela uhulumeni or umasipala, sebenzela umasipala, but is a journalist. Ngiyazi ukuthi kuthiwa once a journalist, always, once a pirate, always. I'm glad to say ukuthi uSamphiwe Dlamini usupport i-Pirate and uhiphi ukuthi wawina or bawine icup ngaphandle kokukora, ngokukorelwa. Ninjani, Dlamini? Angisawazi, right? Right. Jabula ukukubona. But if we're not applying pressure, la magoli angaze angene. Hayi, ukusho nje bethi akekho noyedwa ugoalkeeper ongathatha igoli, isandla aphantshe la ngekho khona emhlabeni engabe khona khona yena. I couldn't get it, but it's fine, it's one of those things ezenzakalayo ebholeni. But kumnandi, Simphiwe, ukuthi ngize ngibe nawe la. Kunini mfethu ngizama ukuthi ngithole, by the way, kunini ngizama ukuthi ngithole uSimphiwe Dlamini uthi soxoxa about this and that in as far as life is concerned. Are you still a journalist? Well, a journalist is always a journalist. As I said. Yeah, a journalist is always a journalist. Angeke uze kushintshe. Angeke uze kushintshe. Ngoba even emkhakheni engikuwona, I'm still applying ama-principles of journalism. So Yazi, akukho kushintshile empilweni. Phinde ngikhumbule futhi ukuthi uSimphiwe omunye wabantu ama-broadcaster nje of note la eMzansi. Kuwasebenzela maphi ama-radio stations? I think maningana manje. In KZN, I worked for iDurban Radio. I think ila umuntu enza khona izinto abantu abaningi babenga-expectile, especially at community level radio. I'm one of the few people abenza izinto abantu abaningi ababengayilindele. What did you do? I was very young at that time. What did you do? I think nje engakubalula kakhulu ukuthi I was a producer of a talk show. I started off as a producer of a talk show that was called Imbizo, Durban Radio. Who was the host? At that time it was Delani Gumede who was the host. And then after Delani Gumede it was Thokozani. UDelan Gumede konje ngiyathi ngiyalazi, ngiyalikhumbula igama ile out le Given Mkharwethu. Yes, Given Mkharwethu. Delani G. Gumede, yeah, Delani G Gumede. And then after Delani was the late Thokozani Ncikazi, and then after Thokozani Ncikazi left, and then I took over his show. Because vele ngangiyi-producer, and then I took over his show as a producer and the president of the show. So I was doing both. That is when I had the freedom of ukuthi ngenze izinto engicabanga ukuthi ngathatha i-show zibeke kwenye level. One of my interviews nje engishaya ngayo isifuba kakhulu. You were part of them as well. I think futhi ayothi ngiyacabanga, I think umlando nje ukuthi imina kuphela umuntu waka-interview umntwana wakwaPhindangene more than 2 hours. Konje you introduced me to umntwana wakwaPhindangene. I did. Ngiyakhumbula ezengisayinela incwadi yakhe, siba ne-page, ngangisasebenzela ilanga back then. Saba ne-interview ethatha ipage lonke. Yes. Thank So you. when yathatha ipage lonke, mina it was meant to be an hour. We went on for another hour, and then Uzwaka said, no, we can go on for at least for another 30. So it was 2 hours, 30 minutes. That interview. So umntwana Phindangene wasihlonipha, wafika live in studio. And everyone, when we were busy pumping our promos during the people were saying, ah, ayikho lento ngiqamba amanga, ngeke aze afike, no. E-workshop. Nobani nokuthola umntwana. I really worked for that interview because I went up and down, wanting to know ukuthi ngimthola kanjani. I can imagine. Always fun and never they will tell you, they will tell you, they will tell you. I said, I want this guy. They're like, no, but ngathi mina, okay, man, man ngakwazi ukukhuluma naye, mina ngizokhuluma naye. Eventually I was able to. Because kuyenzeka lento ukublockwa ama-officials. Umuntu willing yena. Umntwana Phindangene was willing nathi siba ne-interview naye, wakhala futhi athi into eyi-problem ngathi babuye babazibe labantu laba bayintatheli bona, yena personal babuye bamzibe bangamniki i-platform ukuthi ayiveze, understand that? Ngathuka ukuthi hawu, kanti buye ngizitshe labantu abakhula kangaka. But-ke bethu siyabonga ngethuba nje wasinika lona lo mntwana Phindangene ukuthi siyithole sesikole, ngoba sagcina sazana. Saphinde sadlala, sahlangana laphana sengize-editor yeSolezwe, akazi ubani wayebhala into negative nge-IFP, wafika qathatha. So I had ukuthi ngidile naleyo situation and I respect shinga shinga aqeda khuluma ukushaya ngesibongo. Yeah, nokushaya ngesibongo, ngoba nami nje ngim-interviewer ngangimncane at that time. Ngangimncane, I think I was in my 20s, 21, 22, 23 at the time. Yaze yaphela i-interview engibiza ngoMalandela. Kaze angibize ngegama, engibiza ngoMalandela, yaze yaphela But throughout the interview. Into eyangiconfuse ukuthi yena wayengafuni ukubizwa ngoNdlangele. Yo. Wathi ngibize ngoShenge. So yo, khona la adinwa khona, because waqala wangikhuza okokuqala and then ngaphinde ngaphinda futhi mina, wathula. Okwesithathu, ayi, wavele washintsha ebusweni. So now angithi ngise-studio, I'm reading the mood manje, ayibonanga lo muntu, sho lo muntu ngiyawasawuphendula lo mbuzo olandela, yabo. So now at that moment kumina kufika lento le adume ngayo ukuthi uyayifikela kwintathela kahlali. Ngithi mina ngithe shuthi i-moment yami-ke le, yabo. I quick, I was able to ukuthi ya, ngimane ngiphinde ngiyi-reintroduce i-question yami and wayiphendula kahle, yabo, then only to explain later ukuthi why engathandi, ngoba uyahlonipha, yabo. Fana nomuntu ozobuza indaba yaNandi, I think umama kaShaka. Yes. Enkosi isilu Shaka. So Simphiwe, ngi-understand futhi waphinde wahlala kakhulu emaphepheni, kodwa liphi iphepha olisebenzelele? Ngisebenzele i-Daily Sun, KZN Bureau. Ngasebenzela iLanga. So ngaqala kwi-broadsheet. Elikamafukuzela. Elikamafukuzela, yes. Ngafikela kwi-broadsheet leli liphuma laphuma Monday and Thursday. Ngahlala kancane lapha and then ngase ngimuva kwi I think after ukufuduka kwenu noSandile Mdatane. Niyo Wathola opportunity. Hey, na nasivulela indlela. Nasivulela indlela, so Yabona, kubalulekile ukuthi ungahlali kuze kuthi nqo endaweni. Uphinde udedele abantu. Nawe kade wahlala ngamasipala. Manje sinika lezi apply ugolozile wena lapha. Akukho possible ukuthi uphume. Can I tell you something? No, akukho possible ukuthi uphume usuhlala isikhathi eside. No. Ngiyakhumbula usagadula nje uhamba ngeenyawo udlula ku playhouse, ngithi, "Eish, this guy, madoda." Manje ivimbele ingane lapha ama DUT and, No, no, and no. stuff. No. It is possible. When can we expect that move? Anytime. Anytime from now. Anytime. We imminent. Uh, Cela ulungise i-application mntanami. Mntanami afunde lapha ehliyo uthi nango lo baba esethi usezophuma. Vele I'm about to retire now, so sengizoretire noma inini, so yeah. No, but can I tell you the story? Part of the reason why I decided to stay. Ngoba ngathi mangitshela ma ubaba ukuthi hey baba, ngathi lento kamasipala iyalunga, yabo. Wathi baba kumina, hayi, okay, nokulungile ndoda, sobuye sikhulume. Then I said to me, kade ngiyosayina namhlanje. Then he said to me, hayi, ungifice ekhaya ntombazane. Wasethi kumina, uyabona-ke phana uzongisiza, yabona la uyakhona ukuthi ukuhlala nje uyeke lento yakho, lento yakho yokucoca. Coco, yeah. So ngingasho ukuthi ngisalalela ubaba. Okwamanje usalalela ubaba. Don't you think ukuthi to overcome, to overstay your welcome? No, I won't say that because i-organization engisebenzela is a very big organization. It's the only metro in the province. And mangifika ngiqale at a certain level and then ngamuva kanye kwenye level. So kule level engamuvela kuyona yafika namanye ama-responsibilities. So ama-responsibilities akhona ukuthi now I was responsible for certain directorate in terms of PR and communications. So I started off with the biggest directorate in the municipality currently, which is Parks, Recreation and Culture, that was headed by Thembinkosi Ngcongo then. So I was responsible for the PR. Sekuno-Dr Ndlovu. Second Dr Ndlovu-ke manje. So I was responsible for that, working together with Lokozana, my former colleague uVuyo. And then after that, and then I was given a responsibility to work with the Office of the City Manager. And then from Office of the City Manager, I was given responsibility to work with the Office of the Mayor. So ngingasho ukuthi one cannot say you have overstayed i-welcome yakhe endaweni if ukuthi there is progress, abaphathi bekutrust ngokuthi if you give it this responsibility, then uzokwazi ukuthi udeliver kuyona. So I think ngingasho ukuthi I've been fortunate enough ukuthi abaphathi bami bangithembe ngama-office amakhulu kangako ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe behind on in terms of public relations and communication. So So Simphiwe, umuntu onomona? No, angiyena umuntu. Awuyena umuntu onomona? Mina in short, Umuntu oma nama-personal vendetta or something? Not at all. Not at all? Not at all. Usho senjani? No, I'm coming. No, ayi, angiyena umuntu onomona. In short fact, abantu abangaziyo bazotshela ukuthi uSimphiwe yena umuntu onenhliziyo enhle, unenhliziyo encane but uyaphuza ukudinwa. Ngiyashesha ukudlulisa into. Mina uma ngixabane nawe manje, ngixabane nawe manje, kusuke sekuphelile futhi, yabo. Ngaye ngihleke nje, khona omunye uzawuthi sake sa wayexabana nawo wonke umuntu e-ofisini, by the way, not wayexabana nami kuphela, but into eyayimcika kakhulu ukuthi wayefika afika axabane nawe la, kusho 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 kusho, I expect ukuthi mase nihlangana mhlawumbe uphume e-boardroom noma wena kade uphumile usuya kuye e-ofisini, I expect ukuthi mhlawumbe uzomhlimela. Mina ngivele ngimbingelele, vele adinwe, adinwe even more ukuthi kusho uyangimaketha. No, akona ukumaketha, because mina I believe ukuthi masibanga umsebenzi, asibanga umsebenzi, it's not personal. So I always wonder why people will then umuntu athi umuntu, "Hey, ngiyahamba la, ngiyahlukumezeka lana, ngiyahlukumezeka, sengiyahamba." Yini ekuhlukumezayo? Is it i-performance yakho noma uhlukunyezwa umuntu nje, nibanga izinto zenu ey'seceleni outside of umsebenzi? Because uma ukuthi nibanga umsebenzi, uma ukuthi nibanga umsebenzi, you must be able to deal with issue yomsebenzi, nidlule kuyona, kuphele lapho, yabo. But manje manje izinto zenu ey'ngaphandle, then one that doesn't have a control yayo yonke leyo nto leyo. So I will say angiyena umuntu onelokhoza. Mina kunabantu abangenza izinto ezimbi kabi, but No. ngiyahlala nabo, ngiyaxoxa nabo, anginankinga nabo. It's fine, Simphiwe. Ngicathi uyayibuza, uyawonderisha ukuthi why ngikubuze kanje. Okokuqala, ngiya-understand ukuthi uke waba laphana elangeni. Umuntu futhi okukhonzile ukubhala and ubhala ngendlela emnandi. But ngibuye ngayinotice indaba yakho, uhambo lwakho noLinda Sibiya. Owumsakazi, I think especially eseselaphana okhozini. Ngiyayibiza, ngiyayibuza le question because ngithole opportunity. Hlele ngithi ngizokubuza kodwa uthola ukuthi sisendaweni engakho conducive ukuthi singakhuluma ngalezo zinto, yabona. But manje because I invited you ukuthi usijoyine sokhuluma ngale nto ye-journalism nokuhlanganisa ubujournalist nokubhala, because you are one of the few thothi kwi-journalist ukwazi futhi ukuba behind the mic, ukwazi ukuproduce, wenze lezo zinto. I'm one of those two. But ngifuna ukubuza la, mfethu, yini i-problem yakho noLinda? Linda Sibiya. Okay. No, maybe angiyiphendule kanje le. Ngiyabonga ukuthi uyibuze. Uyabonga kodwa uyacikeka. Cha cha, kuzoba iphutha kumina. Kuzoba iphutha kumina plus ukuthi ngithi ngisebenza ngokumanage ama perceptions nama relations la ngisebenza khona bese ngingakwazi ukuyicacisa le. So ithi ngicacise kahle le. It really worries me ukuthi abantu abaningi, they've got this perception ukuthi ngine I've got something against uLinda Sibiya. Why ucabanga ukuthi banalo perception? It's because njengoba uyibuza nawe, you're not the only person. There are so many people. At times I will be attacked on my own social media platform to say, "Wena unenkinga wena." At times I'll be invited and then I will pass an opinion. People say, "Vele wena unenkinga, shuthi khona lento enayibanga noLinda." One, angaze ngibange lutho noLinda. uLinda angimazi. uLinda ngimaze e-radio just like wonke umuntu. Ayikho into esake. Ngiqale nini ukuphambana kakhulu ngombono useyintatheli? I wouldn't say ukuphambana ngombono. So I think abantu abaningi into abaye bayi-reference to what they think ukuxabana kwami noLinda is because of ama-articles that I've written about uLinda before. But uLinda is not the only person engingabhala ngaye before. There are so many people No, engingabhala ake ngaye. sisitike kuLinda. Yeah. So I think ama-articles abantu engingabhala ngawo before. But if you go back to those articles, uLinda was afforded an opportunity abayibiza nge-right, lokhu kubizwa nge-right of reply ka-journalism. Ukuthi Ima wait, before wait, i-right to reply, yeah, let kusuka kuphi i-right to reply? To reply, I think let is second step. Okay, let me okay. So ake ngichaze kanje. E-newsroom kusebenza kanje. As a journalist, uma uvuka ekuseni, uvuka emsebenzini, usuke ungazi ukuthi uzoficana. So uma ufika e-ofisini ekuseni, into ezakudala izokutshela ukuthi khona into ebizwa ngama-bread and butter calls. You check with ama-sources wakho ukuthi kwenzakaleni nge-weekend, kanjani njani njani, nezinto oy'bonile, uthinta abantu bakho, nani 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 nani. Bese kuba khona abantu abazokufonelayo, laba ababizwa ngani? Ngemithombo. Ama-sources, yeah. Ngama-sources. So those people then call you and say, "Hey, nginenkinga noBlose la." Yabo? UBlose ungikweleta imali. And sekukangaka kangaka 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 kangaka. Yabo. So umsebenzi wami mina ukuthi mina angikwazi Blose, angenza. So mina umsebenzi wami ukuthi kumele ngikufonele ngithi, "Hey Blose, nangu uMasuku la ethi umkweleta imali." So if you decide not to give me a response or you ignore me, ngine responsibility as a journalist ukuthi ngiqhubeke ne-story. And do mention ukuthi you were afforded an opportunity to comment, you never commented, you decided or you opted otherwise. But into emnandi, I think I'm the only one of few journalists uma ubheka iy'tori zabo ey'bhaliwe, mina you can go to ama-archives aselangeni, anginaso story mina esithi umthombo othembekile. Zonke iy'tori zami zinama-faces, zinama-voices, zinama-faces. So if uSizwe Blose kuwuyena ongilethela indaba, ngiyambuza ukuthi, "Do you trust yourself enough nendaba onginikeza yona ukuthi you can go on record ngayo?" Uthi wena, "Yes, I can go on record," then I run the story. So iy'tori engayibhala ngoSotobe, they were not fabricated stories. Akuzona iy'tori ekwakuthiwa kunama-sources angaziwa, no. If you can go to ama-archives, abantu bayayikhulumela bona. People were interviewed, bezisho amagama abo, abaculi abadumile, bezisho ukuthi sinenkinga nosibanibani, kukanje kanje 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 kanje, kwenzeka ukuthi, kwenzeka ukuthi, kwenzeka ukuthi, kwenzeka ukuthi. You understand? So then ke, so then you cannot then say ukuthi lowo muntu lo une-agenda ngalowo muntu, because mina angeke mina ngisukele, ngenze example, ngisukele uSizwe Blose, umculo odumo lwe-gospel, ngithi asibhale ngoLinda namhlanje, ngikwazelaphi kwawena? Uke wambiza uLinda with that particular person on a problem naye, ubahlalise ndawonye, uthi bowubhala isitori? I'm just checking. Uthi bowubhala isitori, nangu uLinda, nangu this person, ubhale ukuthi wena kwenzakalani, ubhale wena uthi akakukhokhelanga ngobani, ubhale. Kwenzeka kanjani? Okay, so into eyenzeka, one, angicacise ukuthi umsebenzi wethu njengentatheli angona ukwenzani, kuthiwa yini, ukulamula. That is not our job. Our job is to report. No, it's about gathering the information. Yes. But our job is to report. So I'm saying ukuthi kuzo zonke iy'tori engayibhala ngoLinda, I've called him many times. I've sent him ama-messages, ngimtshela ukuthi mina ndoda kunodaba kanje kanje kanje, kuzomele sikhulume nawe. In many instances they opted not to respond. Ima. Yabo. Simphiwe, kukhona yini ukuthi uku-consider nawe ukuthi lo muntu okutshela leso story, how do you tell ukuthi maybe this person une agenda anayo against uSotobe? Understand leyo yini le eku-convince wena ukuthi mukholwe lento ayishoyo obusuyo-print? Angithi-ke ila ngibuyela khona, Blos, ukuthi mina umuntu umeza ne-story kumina, ngiyambuza ukuthi, "Are you willing to go on record?" Going on record means ukuthi I'm not going to hide your identity if, if I'm writing a story. So if wena ufika kumina willing to go on record ne-identity yakho ukuthi reveal, it means ukuthi you are not lying ngalento lo ikhulumayo, and I need evidence from you. You understand? I take that one. Yeah, evidence. I-evidence. I need evidence from you. Yabona nje isitori okuyisona Into esakhulumisa into khona into abaningi. Eyenziwa uba Wait, let me- Simphiwe, I'm sorry, I'm worried about time. I'm sorry to interject. ULinda, in this case ngicabanga ukuthi it's because of Four Magic Talk. Mhlawumbe uLinda waye organizile, bo organizer or umnikazi we-concert, so to speak, not necessarily ukuthi wena wena obu-deala with that particular person oseza ne-story. Mhlambe bekuwomunye o-deala noLinda. Did you consider all of those factors No, ukuthi no, I uLinda do. uzothi this person o-reporter akamazi nokumazi because yena No, you do. Mina ngikhuluma ngokuthi if ukuthi you come to me, you saying ukuthi uLinda uyangikoneta, okay, ukonetani? There was an agreement. Yes, ikhona i-agreement. Kule story engenze reference ngaso, there's only one artist eyathi kumina, no, there was no contract engiyisayinile, but ikhona i-message angithumelela yona. Ngathi, "Forward me that message." Why forward message? Umama lo omunye oculayo elokhuzana wangithumelela i-contract, i-agreement. Ngeke ngisho ngegama ukuze ngeke angifuni ukufaka igama lakhe, kodwa uyaziyo ukuthi socula. Wangithumelela ngegama, washo wathi akangikhokheli. Wabuyela kumina, wathi kumina bayasho ukuthi uyasho ukuthi wena wenza lolu daba lolu, usengithintile, uzoyilungisa indaba. Ngaphinde ngakufaka esitorini lokho. So ubani umuntu one-agenda ongakwazi ukusho ukuthi if But if, if ukufaka wonke ama-side elokhu Yazi, i-concern yami ibuye ibe kuphi, Simphiwe? Wena, you ran story without i-comment kaLinda. Why did you do that? It's like i-question ukuthi wawujaheni wena No. ukuthi uze u-publish i-story Ngiyayithanda-ke leyo. without Ngiyayithanda leyo. i-comment kaLinda, Ngiyayithanda. because the way oyibeka ngayo, Ngiyayithanda. ibeka sengathi wena you decided to run a story Ngiyayithanda leyo. without i-comment kaLinda. Usuzoqhamuka second time around, usuzofuna ukuthi uLinda a-reply. Wawujahile ngoba ilanga uthi uthe ilanga liphuma kabili. Ima uthe ilanga liphuma No, kabili. no, at that time I was working for the Sunday Edition. Ngangibhalela Wawusebenzisa, but ilanga likhona wathi story beshisa bebengasi-publish. Imali ngichazela. So I had a story for 2 weeks already. I had had a story for 2 weeks. Because wawungamtholile, angithi? Yes, I had a You story did for a great job. I had a story for 2 weeks already. But the good thing that happened about ukudila kwe-story ukuthi more people came forward. They came forward. And he was made aware with them. And leyo nto They are more, they are more, bebeza they are more, bebaningi, yes, they that are thing i-pusha more ukuthi They are before mourning. ngirunele They are story, mourning. I They must are mourning. get to They, them. they are mourning. Aqhamukayo. Yeah, Then I was that's made, fine. Was made aware. But also, plus, you need to understand ukuthi ephepheni a journalist does not decide when to publish and not to publish. Because you brief your editor, editor iyakubuza, because khona this thing that is called pitching. Ufika usi-pitch story. And then you sit down with your editor, editor ikutshele ukuthi, okay, these are the things that I need. Ama-angle engiwadingayo kule story. Go look for this and this and this and this and this. Bese ubuye nazo, bese ithi editor, "No, it's convincing, you can write the story." You understand? But as a journalist or a writer, you don't decide ukuthi story siya-publish No, or no, not. but Simphiwe, Wait bese a minute. ubuya uyayi wenza contact debriefing la usuzumtshela khona umphathi wakho ukuthi ngibuyile nale story, nazi izinto engitholayo, but le story asiphelele, angingakamtholi uSodoma. Yeah. So angithi ke bese iyabuza editor ukuthi, "Have you tried this person?" So now, "Yeah, I've tried this person." "Have you sent him a message?" "Yes, I've sent it." "Show me evidence of those things." Nanke evidence, call records, amalokhuzana ukuthi lo muntu kade umfonela kanje nje, ngiyamkhombisa nanka. And into emnandi-ke laphana kumlungu sasebenza khona, iy'namba zayi-record. Njalo ngenyanga wawenzela i-print out, wena uyazi, wawenzela i-print out, nazi iy'namba oyifonelile. And it showed lo muntu wafonela kangaki from edeskini lami, ngifuna i-comment kuyena. So the decision to publish the story was not my decision, it was a decision of the publisher, which was Ilanga. No, So but I cannot then be held responsible Sengisho for ukuthi but i-story ukuthi istory publish. But mina istory, Simphiwe, but mina I've tick all the boxes. Uyaforwarda istory, especially bese ubona ukuthi sinawo wonke ama-stakeholders, whereas in this case uLinda is the main person, ukuthi wena wawungaba with that audacity to run a story without i-comment yakhe. No. Wena usebenze sort of ngalo muntu lo, but awusebenzanga No. awusebenzanga ngalo muntu lo esimthinta direct No. ne-story. Plus- Okay, what triggered you ukuthi ubhale istory Plus- was the name uLinda Sibiya? No. No, No. Simphiwe. No. Okay, kwangaba uSizwe It was Blose. not. It was not. It was not. It was not. It was not the name. I've never get I've written about a lot of people, man. I've written about a lot of people. At the time, i project abaculi, they were coming forward to say abakhokheliwe, inqwaba yabaculi, very big names, saying asikhokheliwe. Abakhokheliwe uba? Yilo muntu lo baqashile for this project. But wena ubhala istory angangeni igama lalo muntu No, silana. no. Umuntu was given an opportunity to respond. He decided otherwise. So I cannot force you, Blose, to respond. That is why we article. If you can go to the archives now, i-article iyasho ukuthi this person was given an opportunity. And we mentioned how many times he was contacted, he never responded. Yeah, wakuthola ukuthi indaba bengarespond. Okwakhe lo. No, it Okwakhe can't be lo, because okwakhe kwesinye lo. isikhathi, Simphiwe, akuyona into esekhanda lakho ukuresponda koSimphiwe if ungishonele, ngibhizi No, no, nokusho no, no, ngikwenzela i-example. asebenzi kanjalo. Ngikwenzela i-example, hayi ukuthi awusebenzi kanjani, ngikwenzela i-example ukuthi this person ubhizi, ushonele, wena umxina ngamanye ama-calls amenza angasafocus kule nto ukuthi asikayitholi ibhokisi, asikayitholi ini, asikayitholi ini. Wena manje uzomxina ngokuthi wena ufuna No, wena ufuna ukudayisa no, iphepha no, lakho. No. That's a thing ukuthi into that's another perception you need to correct. Yes, ama publishers are in the game of e-business event. But that is not the actual intention ukuthi sifuna ukudayisa iphepha. When I write about the story, when I pitch the story, I don't pitch the story because I want a page one lead. I pitch a story because there is a need ukuthi story kubhalwe, kureport ngaso. You understand? Kureport ngaso. Mina there are so many things ukuthi I don't want to go there. There are so many Ukuthi yazi there are so ngisho many ukuthi things. lezi zinto ziyaphambana No, because there are so ama-journalist amaningi will tell you ukuthi esh, bengibhala istory, ngifuna u-page 3 or ufuna i-lead, understand lo? And nawe you know as I do ukuthi intatheli ethatheka serious, intatheli eqhamuka nama-lead. If ungangitshethi wena kwi-career yakho nje uhlale uyibhalela nje just istory ukuthi i-publish, No. I don't think you, Asicaciseke le, please. I think you uyilandelile i-career yami. I think mina enginama-leads amaningi kakhulu kwiLanga Langesonto in the short space I've worked kwiLanga. But into zami ziba ma-lead not because bengivuka, it's because of equality ne-effort engiyifake kule story si deserve ukuba ku page 1 or ku page 3. But ayibona ukuthi mangivuka nje ekuseni because now into ezokwenzeka, ngizogcina sengenza lento ekuthiwa ukushaya abantu. Mina I was never in the business of ukushaya abantu. That is why abantu abaningi be-assume ukuthi maybe I was in the business ukushaya abantu, because ama-agents amaningi bakwi-business yokushaya abantu in order to get lama u-page 1 or page 3 or ukuthola i-lead. You understand? And uma uthi uyasifunda le story lezi, asikho balanced, asikho balanced. Asikho balance bungamfaki i-voice No, kaLinda but ebeke ucriticize or no, kunento you don't e-against criticize. uLinda. No, you don't Or criticize. asesho You ukuthi don't kunento criticize. e-against No, uLinda, but akekho yena, but wena you run the story because Simphiwe unayo nawe i-say ukuthi mphathi wami, ngicela sisibambe le story, I have to get this guy before we run the story, ukuze uqhamuke nani ne-story esibalanced. If ever usi-check-a i-story, so oWulinda uthi akakhokhanga simply because bengakakhokhi, because mhlampe naye bebengakamkhokhile. Ngenze example, siyayibona leyo nto estorini. Lo sisi lo, because u-under pressure naye, ulungise iy'nto zakhe, wenzani, wenzani, wazama ukuthola mhlampe uLinda, but uLinda uyabona ukuthi kwesinye isikhathi ayikho into engizoyikhuluma mhlampe kakhulu nalo sisi because angingakakhokhelwa kwamina, because this thing ihamba ngama-sponsors, understand leyo? So let me tell you this. So edit means I've given you 2 weeks to get this person. What more do I say? Giving you 2 weeks to get me this person. And his story, yeah, so story, listen. Had this guy responded to ama SMSs wethu noma ama calls, because even the news editor at the time called him, he never responded. He was sent a text, he never responded. Clearly, that shows ukuthi there was no agenda. Because if you read the story that esimkhalisayo kakhulu njengamanje, njengoba ngikutshela ukuthi abantu abakhokhela after ama-calls noma esezwile ukuthi we are running the story, we are going to be running the story, we are working on the story. Ngabafaka lapho ubani nobani, there was a list of about five people at the bottom ukuthi obani nobani nobani usebakhokhelile. Ngoba So, mhlawumbe isingenile imali kuyena. I don't know. But that is for him to explain ukuthi no, listen, this I think plus the episode must then educate abantu ukuthi if ukuthi i-journalist ikufonela ithi ngicela ucela i-comment kuwena, it's giving you an opportunity ukuthi u-explain ukuthi kwenzakalani, you understand? Because abantu, they can run a certain narrative about you. No, so But when if wena uza ngaphambili uthi, "Hayi, you know what, actually nakho kwenzakalayo la, nakho kwenzakalayo, nakho kwenzakalayo." Ngizokwenzela example, umfundisi odumile nje wala eThekwini, kwa story sakhe kuthiwa u-rape intombazane in naye ngasi-investigate for about 2 weeks leso story leso. But when I sat down with him, 'cause ngaze ngafika kwakhe, not kwakhe, ngakubo, wahlala, sahlala naye phansi, kwakuyintambama, ngihamba nomunye uzakwethu, wathi, "No, this is what is happening here, this is what is happening here," you understand? No, ngiyakuzwa. Wayibhala and it changed the way i-story esa-report-eka ngakhona, because had he not provided that response. But wahamba waze wafika ngakubo. Yes, because Did you do that to Lee? I did. Waya la hlala I ngakhona? did, I did. Waya la hlala No. khona? Angizange ngize ngiye la ngakhona. Sahleli naye uSimpiwe Dlamini-ke, sikhuluma about this and that in as far as i-field yakwa-journalism is concerned. Sesikhiphe nje neta eceleni into ethinta oLinda Sibiya, but ngizoqhubeka ngithi angikakadluli kakhulu kule vendetta, you understand? Because uLinda of late kuye kwavela izinto, one of the few people ababhala la ukuthi hayi, uLinda indlela asakaza ngayo ibangela umsindo and all this stuff. Wena kade unenkinga yokuthi awum-provide-anga i-rights to reply or ukuthi a-reply kuleya situation, but manje ubonakala manje usuthi wena mhlampe awusesiyena ejela, siwadlula kudala, but usebenzisa amandla onawo kwi-social media, uzothi uLinda awu bemncoma. I think wakhulunywa ngale nto ukuthi angasangene kwigagasi, yabo, wawumuntu angathi, I don't know whether leyo party, kodwa wena wathi uLinda, the reason why ngithe ekuqaleni bengibuza, umuntu onomona yini, understand? Umuntu onama vendettas against abantu abathize. Usuthi wena this guy ukusakaza kwakhe ayikho into ethile, uyibangela umsindo. Okay, that was in a podcast, by the way, in a certain podcast. So kwakukhulunywa about legends of radio, and then I was giving my opinion about people that I believe ukuthi bangama legends on radio and people who have done izinto ezingalindelekile. And then I gave names. Elinye igama engali-mention lapho was Chili M. You understand? And I said ngesingami I-legend mina emsakazweni uChili. Ngase ngiyamention ukuthi uChili iziphi izinto azenzile eradweni. Ngase ngithi ngiyaye ngizwe abantu bethi uLinda kuningi noma wenza imilingo emsakazweni. Ngase ngithi ngesingami njengoSimphiwe kaDlamini, akunjalo kumina. Just like ukhona umuntu othi wena akakuthandi, hhayi ngoba mhlawumbe never nithi nawe, ngase ngiyibeke izathu zami. Can you crucify- Ngoba kwase kuqhamuka umbuzo ukuthi hawu, ngoba sonke simthatha njenge-legend, wena yini ndaba ongamthi? Ngathi mina indlela yakhe yokusakaza ayi-appeal kumina. Can you crucify umuntu onjengami ozothi hawu bese elandelela, hawu uSimphiwe, what's going on la, uke walandelela uLinda kanjani kanjani kanjani? Ama-assumptions ayabulala. Articles manje usiyaveza-ke manje ukuthi uLinda, mina ngokwami I don't think ukuthi bewumuntu right ukuthi uphawule ngoLinda after lama No. incidences No. eyenzeka before. I-problem Because manje bese usho kanjalo, sesimbuka lo muntu njengomuntu ongathi akamthandisisi uLinda. It's not about uLinda-ke manje, but awumthandisisi uLinda kuze kuqapakele nasemsebenzini wakhe awenzayo, you understand, okuba umsakazi, ngoba uthi wena awuyiboni into ayenzile, but kuney'ngane la ezazikube y'vula umlomo zi-emulate uLinda for whatever reason, of which is into enkulu naleyo. Yikho sinenkinga namhlanje ukuthi makushintshwa abantu laphana kube nomsindo ongaka, because abantu ba-expecte ukuthi wonke umuntu kumele asakaze njengoLinda. I-radio is not, it's not like that. Akuwona wonke umuntu omele umsakazi kumele asambe njengoLinda emhlabeni, you understand? And that's why sinenkinga yokuthi makuthiwa ngani, because wonke umuntu expect ukuthi kunabasakazi njengamanje abafela into abangayazi, because they are babekwa against uLinda because kumele basambe njengoLinda. If you don't sound like uLinda, it's a problem. But anginankinga Whose fault is that? Yes, ngithi anginankinga nalokho because indlela yakhe enze ngayo naye eyenza ukuthi abantu bambone ngaleyo ndlela, you understand? So mina I'm saying ukuthi mina isitayela sakhe sokusakaza si-appeal kumina, and akekho umuntu futhi ozongishintsha umqondo uma ngisho njalo, ngoba nami ngesikhathi ngisasakaza khona babethi ayi, asimuzwa lokuthi uthini. Nawe uBlos usasakaza, kwakuthiwa uBlos ekwenzani, we understand? Kunabantu abangamfuni uFelix today who are not happy about indlela sazi. Kunabantu abangamfuni uDJ Z, the guy who's having the biggest breakfast show in the country at the moment, bathi abamuzwa ukuthi uthini, you understand? So there's nothing wrong ngoSimphiwe Dlamini uma ethi akamuzwa uLinda, more so even uSimphiwe mezoprovide ama-reasons. No, ukuthi wena sibheke Ukuthi une-history why? okwakho, uyabona Simphiwe, kuzoyithathela uSizwe Blos. Ngithi mina ash, no man, konje ubani umngani wami nje kusakazini osakazayo, angifuni into ezokudala ukukhuluma, yabo. Athi. U-Archie Majolo, yabona, hayi man, u-Archie, hayi ngeke, hayi angiyifili indaba ka-Archie eradweni, understand, for whatever reason ngiyibeke personal, but mina nginayo i-background ukuthi some years ago ngiye ngathi u-Archie, ngabhala something negative to about u-Archie. Anginayo leyo history, but ngigcina kuwena sengihlanganisa manje, hawu, this guy. You see, i-problem ilapho ukuthi you've got this thing of saying ukuthi right now there are politicians who are being held accountable for ama actions wabo, and then base abantu hayi vele anibathandi. So if ukuthi mina ngikuthatha to task about izinto ozenzayo, it does not mean ukuthi angikuthandi, you understand? Uyamthanda uLinda? Anginankinga noLinda. Uyamthanda uLinda? Anginankinga noLinda. Mm, Kade kade nginaye, kade nginaye, kade nginaye, kade Ukuthi nginaye, uyamthanda kade uLinda. nginaye recently ese Gagasi kwinto ezo announce as part of iGagasi. Nga I walked up to him, I said, "Congratulations." You understand? Waresponda kanjani? Wathi hayi no, ngiyabonga. That was it, yabo. But if ngawumuntu one and ayekho umuntu wayengiphushile ukuthi ngihambe ngiyothini lapha, futhi wayengazani ukuthi ngikhona, you understand? So I don't have Even that angima why ngizoba nenkinga nomuntu owaqala ukusebenza ngisasesikoleni? Imagine sekuthiwa ngiyakhombisa nalowo muntu, ngi-compete-ani naye? Ama-journalist sometimes awanayo into yokuthi, ah, kumele abonakale acace ngokuthi uzophikha umuntu othi, "Hayi, lo bengibhala ngaye, hayi, ngizongena nami." Nah. Mhlawumbe ngalesi sikhathi wawubhala ngaso uLeader Sibiya bekuyiphi? Na. I'm no I'm just checking you. Mina ngibhale, if ungabheka izinto engibhale ngazo sephepheni, ngibhala about a variety of things. A variety of things, and eziningi zazo bekuyizinto ey'nkulu. So lesa story nje, and at the time I was not even, ngangagxilile even ukugxila kwi-entertainment at the time. I was just writing about politics and business at the time. So but because umntatheli asikho isitori engizosibhala, isitori safela kumina, ngasipitcha, abahleli babona ukuthi kumele sisirane, sarana isitori, but it was not i-decision kaSimphiwe ukuthi kumele isitori si sirane. Guys, asiyeke lento yokuyinikeza ama-powers amaningi, yabo, ukuthi umuntu ukwazi ukwenza ukuthi lizwa abantu bebelievela ukuthi khona nje umuntu uthi obelievela ukuthi yabona umsakazi ukuthi uyena owenza izinto zenzeka okhozini, kanti akazi, kanti isidomu somsakazi lesi kuno-producer behind. We understand? So let us not take i ngathini, i-glory ngenasidingo, noma sifuna ukuzenza abantu asingebona. Mina ngesikhathi ngisasentatheli, I've never wanted to be intatheli e-famous. Bewumsebenzi wami oyikhulumelayo, and umsebenzi wami wayikhulumela, you understand? I don't think ukuthi umsebenzi wobuntatheli kwenza ube famous. No, bakhona zikhona iy'ntatheli ey'funa ukubonakala, zifuna ey'funa ukuba ama-celebrity. Is it? That's why uthola ukuthi kunabantu asebethatha ama-sides-ke manje, ukuthi akazwani nobani, akazwani nobani, akazwani nobani, you understand? Mina kuno-DJ bala eThekwini abaziwayo abawu-two bexabana. Ngamtshela ngathi, "Nangu usibanibani uthi ngawe, wena uthini? Usibanibani ngawe uthi wena uthini?" Kwayibona bathi akuhlangane e-Gateway laphaya kwi-parking. Ngasibhala kodwa isitori ukuthi bakhulumile, bathi indaba yabo izohamba kanje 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 kanje. Abazwani namhlanje, bayazwana, but I'm not saying ukuthi mina ngabahlanganisa. I'm saying ukuthi that's the power yokuthi if ukuthi ngibhala isitori ngawe, akumele ubaleke, because ngisuke ngena intention, because I don't wake up in the morning ngithi ngifuna ukuyo destroy Sizwe Blose. Ngihlala naphi na umsebenzi wami lo engiwenzayo, angina agenda, asikaze sibange ntombi nawe. Kukibe khona i-agenda ye-entertainment? I don't know. But I don't know. But people make it as if ubhala ngomuntu kune agenda. You understand? Let me give you another example. Ngesasekhona kwi kwilanga. Kwi kwilanga at the time, abantu be-ANC babethi ngumuntu wenkathi. Besho wena. Babengangigcwalisisi, yeah. You understand? Ngala Why bebethi umuntu wenkathi? Ngala because ngangisebenzela angithi waguma ukuthi ilanga kwakuthiwa iphepha lenkathi. Mouthpiece. Yeah, ye-IFP. Kusho kanjani, yeah. So Nganamanje basasho. Namanje basasho. Ngala kwi-IFP kuthiwa, "Hey, lo mlungu lo u-MD usilandela ama-agent elokhuzana, ama-agent e-ANC azo azosebenza la." Kusho abantu ababelievela ukuthi benkathi, ababelievela ukuthi iphepha elabo, which was not true. You understand? So you'll have lama labels umuntu anikezwa wona, just like now I've been given this label yokuthi ngizondule lo amjida bethu, angikwazi unxa wakhe. Now I was just doing the job. Uke wazama uku-reach out? No, recently no, I haven't because Yena uke wazama? No. Sahlangana naye after the article. Sahlangana naye. We sat But down- Simphiwe, we sat- wait, wait, into evamise can I just finish? Can I just Okay, finish no, the story? sure. We sat down with him and I explained to him ukuthi, "Mfethu, angikwazi, I'm just doing my job. And ayikho into engiphushayo ukuthi ngivuke ekuseni ngithi ngiyolwa nawe mina. Ngihlanganaphi ngempela? Nginey'nkinga nami, nginey'nkinga zasekhaya nami, ukuthi kumele ngivuke ekuseni ngenze ukuthi nokuthi nokuthi. Why kumele ngicabange iy'nkinga zakomunye umuzi? Ngihlanganaphi?" Mina, I'm one person who's able to separate between umsebenzi nezinto personal. You understand? Njengoba ngisho ukuthi mina, even now there are people like abangangikhulumisi, but mina ngiyabakhulumisa because ngiyazi ukuthi, oh, lo sibanga umsebenzi naye. Okupersonal la ngiyakwazi ukuleshela khona, kuyidlulele khona, yabo. So and then I did explain to him that time kune meeting. Do you want me to say who facilitated that meeting? You facilitated that meeting. He's At the Hilton. And I was concerned. Yeah, you were concerned and I appreciate it. And I did explain to him to say, "Mfethu, ayikho into ngempela, angihlangani lutho nawe." I was writing a story and I told him ukuthi you were given an opportunity to respond. You didn't use that. So he knows that. So whatever commentary engiyenzayo, it has nothing to do or is not informed by the certain agenda or narrative le enicabanga ukuthi mina nginaka ake. I've got nothing against uLinda. Mina akangazi nokuthi ngiphilaphi, nami angimazi ukuthi uphilaphi. Ngimazi emsakazweni nje, njengoba nonke nimazi emsakazweni. Uhiphi nje bese? It's good for him. He needed to be back on radio. No, ngibuza wena. He need ah it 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 it, it doesn't make a difference to me whether he's It there or not. does. No, It kumina, does. kumina. No, sengisho kumina, engiyifeniyeni nobabili. No, wena ukuthi yena, no, I'm happy for him ukuthi he's back kwi-radio for into ayithandayo. But ngokwakho awuboni ukuthi No, I'm saying I'm happy for him ukuthi he's back kwi-radio because uLinda loves radio. He's passionate about radio. Ikhona ngena. Angishongo ukuthi akanalo ikhono. Ngithi Angithi uthi unomsindo. Cha. Okay, uLinda unomsindo. Kumina Ema, uLinda unomsindo. Kumina i-radio yakhe, namanje ngisasho, i-radio yakhe angiyithandi. But that does not mean ukuthi yena ngimthanda. No, ngiyakuzwa. Yabo, mina nginabangani, mina politically siyahlukana nemibono, but siyahlala singaba like through and through. Yeah, understand? So Nami futhi uyahlala nami engekho engingayilandeli ipolitiki, engingenandaba namaqembu epolitiki. Ayingisho kanjalo, angihlangani namaqembu epolitiki. Ubuye ukhulume ngomqashi wami, kodwa ngingabi nankinga nawe. Siphiwe, but kuyathokozisa ukuthi usivakashele namhlanje, mfethu. Kumnandi ukuba nawe. Abanye bathi ugqokiswa kwamagays ayi-one. No, there's nothing wrong. This thing is now acceptable. No. I've got nothing against gay people. Actually, I do have gay friends and baphila impilo yabo, ngiphila impilo yami. I don't know ukuthi umuntu ugqokiswa ama-gay. What do you mean? 'Cause But you are hearing this for the first time. Ah, bros. Now I'm checking. Or you're hearing it for the first time. Ah, ngiyaqala ukuyezwa. Yini, what is being gay about the jean engiyigqokile? Awumi. Eh? Awumi khona bezoyibona bese Nango, bayajaha. nango, uyabona, uyayiveza-ke manje. Nasiphiwe futhi, kumnandi ukuthi uhlale nawe. Ngiyathemba ukuthi next time ikhona ne-show ne-channel engiyilandela kakhulu when it comes to i-radio, but ngiyafisa ukuthi mina nawe sihlale sikhulume nge-radio because unama-opinions a-deep, understand, indaba ze-radio, and okuhle wazi le radio le ekwazi ukuthi yakudala, uphinde uyazi futhi le radio le entsha and le engalivezi ikhono lomuntu ukuthi hayi, bebeyihlale nje beyixoxela phela u-3 hours. Abukho like ukuthi ish, umzwile, umzwile, you understand leyo? Yeah. No, ngifuna ukuthi siyixoxe leyo nto ngoba khona omunye umuntu ozothi iwile i-radio, ufana nomuntu ozothi ikwatiwe, kanti mhlampe sekuyindlela esekusakazwa ngayo manje, ayisadingi lento ubuhlakani bakho, yabo, because there is i-producer futhi emva kwakho, yabo. Qala lo Kansas bebevele bayishayele bayishayele, nabo futhi o-Magic bebeyishayela bayishayela, kodwa manje sekunalento yelokhuzana producers, gcine ngavezi ubuhlakani bakho or something. Omunye umuntu azathi kushuthi i-radio isingenziwa unombani, abanye abaphathi bama-stations bayilandele i-influencer ukuthi ayizoshaya i-radio, understand, ngoba vele ayisekho into especial nge-radio. Yazi, into ebuhlungu ke manje ukuthi laba bakudala bayabonakala manje ukuthi babeyibangela umsindo. Because how abantu bokukhatha-ke manje. Ngithi laba bakudala bayabonakala abantu babebangela umsindo because at the time there were no producers, i-radio calls noma esezwile ukuthi we are running the story, we are going to be running the story, we are working on the story, ngabafaka lapho ubani nobani. There was a list of about five people at the bottom ukuthi obani nobani nobani usebakhokhelile. Ngoba So- mhlawumbe isingenile imali kuyena. I don't know. But that is for him to explain ukuthi no, listen, this I think plus le episode must then educate abantu ukuthi if ukuthi i-journalist ikufonela ithi ngicela ucela i-comment kuwena, it's giving you an opportunity ukuthi u-explain ukuthi kwenzakalani, you understand? Because abantu, they can run a certain narrative about you. No, But Siphiwe- when but wena, if wena uza ngaphambili uthi, "Hayi, you know what, actually nakho kwenzakalayo la, nakho kwenzakalayo, nakho kwenzakalayo." Ngizokwenzela example, umfundisi odumile nje wala eThekwini, kwa story sakhe kuthiwa u-rape intombazane in naye ngasi-investigate for about 2 weeks leso story leso. But when I sat down with him, 'cause ngaze ngafika kwakhe, not kwakhe, ngakubo, wahlala, sahlala naye phansi, kwakuyintambama, ngihamba nomunye uzakwethu, wathi, "No, this is what is happening here, this is what is happening here," you understand? No, ngiyakuzwa. Wayibhala and it changed the way istory esaripoteka ngakhona, because had he not provided that response. But wahamba waze wafika ngakubo. Yes, because Did you because do that to Lee? I did. Waya la hlala I ngakhona? did, I did. Waya la hlala No. khona? Angizange ngize ngelahlala ngakhona. Eh, Angizange sahleli ngihlale naye ngakhona. uSimphiwe Dlamini-ke, sikhuluma about this and that in as far as i-field yakwa-journalism is concerned. Sesikhiphe nje nento eceleni, into ethinta oLinda Sibiya, but ngizoqhubeka ngithi angikakadluli kakhulu kule vendetta, you understand? Because uLinda of late kuye kwavela izinto, one of the few people ababhala la ukuthi hhayi, uLinda indlela asakaza ngayo ibangela umsindo and all this stuff. Wena kade kunenkinga yokuthi awumprovide-anga i-rights to reply or ukuthi a-reply kuleya situation, but manje ubonakala manje usuthi wena mhlampe awusesiyona i-journalist, siwadlula kudala, but usebenzisa amandla onawo kwi-social media, uzothi uLinda bemncoma. I think kwakukhulunywa ngale nto ukuthi angasangene kweGagasi, yabo, wawumuntu angathi, I don't know whether leyo party, kodwa wena wathi uLinda, the reason why ngithe ekuqaleni bengibuza, umuntu onomona yini, understand that? Umuntu onama vendettas in against abantu abathize. Usuthi wena this guy ukusakaza kwakhe ayikho into ethile, uyibangela umsindo. Okay, that was in a podcast, by the way, in a certain podcast. So kwakukhulunywa about legends of radio, and then I was giving my opinion about people that I believe ukuthi bangama legends on radio and people who have done izinto ezingalindelekile. And then I gave names. Elinye igama engalimention lapho was Chili M. You understand? Mm. And I said ngesingami i-legend mina emsakazweni uChili, ngase ngiyamention ukuthi uChili iziphi izinto azenzile eradweni. Ngase ngithi ngiyaye ngizwe abantu bethi uLinda kuningi noma wenza imilingo emsakazweni. Ngase ngithi ngesingami njengoSipho kaDlamini akunjalo kuningi. Just like ukhona umuntu othi wena akakuthandi, hhayi ngoba mhlawumbe never nithi nawe, ngase ngiyibeke izathu zami. Can you Ngoba kwase kuqhamuka umbuzo ukuthi hawu, ngoba sonke simthatha njenge-legend, wena yini ndaba ongamthi? Ngathi mina indlela yakhe yokusakaza ayi-appeal kumina. Can you crucify umuntu onjengami ozothi hawu, bese elandelela, hawu, uSimphiwe, what's going on lana? Uke walandelela uLinda kanjani kanjani Ama-assumptions, kanjani ama-assumptions ayabulala. Articles. Manje useyaveza-ke manje ukuthi uLinda, mina ngokwami, I don't think ukuthi bewumuntu o-right ukuthi uphawule ngoLinda after lama No. incidences No. eyenzeka before. I-problem ukuthi Because manje bese usho kanjalo, sesimbuka lo muntu njengomuntu ongathi akamthandisisi uLinda. It's not about uLinda-ke manje, but awumthandisisi uLinda kuze kukapakele nasemsebenzini wakhe awenzayo, you understand, okuba umsakazi, ngoba uthi wena ayiboni into ayenzile, but kuney'ngane la ezazithi bey'vula umlomo zi-emulate uLinda for whatever reason, of which is into enkulu naleyo. Yikho sinenkinga namhlanje ukuthi makushintshwa abantu laphana kube nomsindo ongaka, because abantu ba-expecte ukuthi wonke umuntu kumele asakaze njengoLinda. I-radio is not like that. Akuwona wonke umuntu okumele umsakazi kumele asounde njengoLinda emhlabeni, you understand? And that's why sinenkinga yokuthi makuthiwa manje, because wonke umuntu expect ukuthi kunabasakazi njengamanje abafela into abangayazi, because they are babekwa against uLinda because kumele basounde njengoLinda. If you don't sound like uLinda, it's a problem. But anginankinga Whose fault is that? Yes, ngithi anginankinga nalokho because indlela yakhe enze ngayo naye eyenza ukuthi abantu bambone ngaleyo ndlela, they understand? So mina I'm saying ukuthi mina isitayela sakhe sokusakaza saphili kumina, and akekho umuntu futhi ozongishintsha umqondo uma ngisho njalo, ngoba nami ngesikhathi ngisasakaza khona babethi, "Ayi, asimuzwa lokuthi uthini." Nawe Blos usasakaza kwakuthiwa uBlos ekwenzani, we understand? Kunabantu abangamfuni uFelix today who are not happy about indlela asakaza. Kunabantu abangamfuni uDJ Sebi, the guy who's having the biggest breakfast show in the country at the moment, bathi abamuzwa ukuthi uthini, you understand? So there's nothing wrong ngoSimphiwe Dlamini uma ethi akamuzwa uLinda, more so even uSimphiwe uma ezoprovide ama-reasons No, ukuthi wena sibheke ukuthi une-history why. kwakho. No, Uyabona, uyabona Simphiwe, bozoyithathela uSizwe Blos. Ngithi mina, ash, no man, konje ubani nomngani wami nje kusakazini osakazayo, angifuni into ezokwedala ukukhuluma, yabo. Acha. U-Archie Majola, yabona, hayi man, u-Archie, hayi ngeke, hayi angiyifili indaba ka-Archie eradweni, understand, for whatever reason ngiyibeke personal, but mina nginayo i-background ukuthi some years ago ngiye ngathi, hey, u-Archie, ngabhala something negative to about u-Archie, understand? Anginayo leyo history, but ngigcina kuwena sengihlanganisa manje, hawu, this guy. You see, i-problem ilapho ukuthi you've got this thing of saying ukuthi right now there are politicians who are being held accountable for ama actions wabo, and then base abantu, hayi vele anibathandi. So if ukuthi mina ngikuthatha to task about izinto ozenzayo, it does not mean ukuthi angikuthandi, you understand? Uyamthanda uLinda? Akunankinga noLinda. Uyamthanda uLinda? Akunankinga noLinda. No, Kade no, kade kade nginaye, kade nginaye, kade nginaye, kade Awungiphenduli. nginaye, Uyamthanda kade uLinda? nginaye recently ese Gagasi kwinto ezo announce as part of iGagasi. Nga I walked up to him, I said, "Congratulations." You understand? Waresponda kanjani? Wathi, "Hayi no, ngiyabonga." That was it, yabo. But if ngawumuntu one and akekho umuntu wayengiphushile ukuthi ngihambe ngiyothini laphana, futhi wayengazi nanokuthi ngikhona, you understand? So I don't have even that. Angima why ngizoba nenkinga nomuntu owaqala ukusebenza ngisasesikoleni? Imagine sekuthiwa ngiyakhombisa nalowo muntu, ngikhompithani naye? Ama-journalists sometimes awanayo into yokuthi, ah, kumele abonakale acace ngokuthi uzophikha umuntu othi, hayi no, lo bengibhala ngaye, hayi ngizongena nami. La. Mhlawumbe ngalesi sikhathi wawubhala ngaso uLinda Sibiya Nah. bekuyiphic. Na. I'm Na, no na. I'm just checking you know. No. Mina ngibhale, if ungabheka izinto engibhale ngazo sephepheni, ngibhala about a variety of things. A variety of things, and eziningi zazo bekuyizinto ey'nkulu. So lesa story nje, and at the time I was not even ngangagxilile even ukugxila kwi-entertainment at the time. I was just writing about politics and business at the time. So but because umtatheli asikho isitori ngozosibhala. Isitori safela kumina, ngasipitcha, abahleli babona ukuthi kumele sisirane. Sa-run story, but it was not i-decision kaSimphiwe ukuthi kumele i-story si run. Guys, asiyeke lento yokuyinikeza ama-powers amaningi, yabo, ukuthi umuntu ukwazi ukwenza ukuthi. This is why abantu bebelievela ukuthi khona nje umuntu uthi obelievela ukuthi yabona umsakazo ukuthi uyena owenza into zenzeka okhozini, kanti akazi, kanti isidomu somsakazi lesi kuno-producer behind. We understand? So let us not take ngathini, i-glory engenasidingo noma sifuna ukuzenza abantu esingayibona. Mina ngesikhathi ngisasentatheli, I've never wanted to be intatheli e-famous. Bewumsebenzi wami oyikhulumelayo, and umsebenzi wami wayikhulumela, you understand? I don't think ukuthi umsebenzi wobutatheli kwenza ube famous. No, bakhona zikhona iy'ntatheli ey'funa ukubonakala, zifuna ey'funa ukuba ama-celebrate. Is it? That's why uthola ukuthi kunabantu asebethatha ama-sides-ke manje, ukuthi akazwani nobani, akazwani nobani, akazwani nobani, you understand? Mina kuno-DJ bala eThekwini abaziwayo abawu-two bexabana. Ngamtshela ngathi, "Nangu sibanibani uthi ngawe, wena uthini? Usibanibani ngawe uthi wena uthini?" Kwayibona bathi akuhlangane e-Gateway laphaya kwi-parking. Ngasibhala kodwa isitori ukuthi bakhulumile, bathi indaba yabo izohamba kanje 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 kanje. Abazwani namhlanje, bayazwana, but I'm not saying ukuthi mina ngabahlanganisa. I'm saying ukuthi that's a power yokuthi if ukuthi ngibhala isitori ngawe, akumele ubaleke, because ngisuke ngena intention, because I don't wake up in the morning ngithi ngifuna ukuyo destroy uSizwe Blose. Ngihlanganaphi now? Umsebenzi wami lo engiwenzayo, angina agenda, asikaze sibange ntombi nawe. Kuyibe khona i-agenda entatheleni? I don't know, but I don't know, but people make it as if ubhala ngomuntu kune agenda, you understand? Let me give you another example. Ngisasekhona kwiLanga, kwiLanga at the time, abantu be-ANC babethi ngumuntu wenkasa. Besho wena. Babengangigcwalisisi, yeah, you understand? Ngala Why bebethi umuntu wenkasa? Ngala, because ngangisebenzela angithi ukuthi iLanga kwakuthiwa iphepha leNkatha. Mouthpiece. Yeah, kwakushiwo njalo, yeah. So Nanamanje basasho. Namanje basasho. Ngala kwi-IFP kuthiwa, "Hey, lo mlungu lo u-MD usilandela ama-agent elokhuzana, ama-agent e-ANC azo azosebenza la." Kusho abantu ababelievela ukuthi beNkatha, ababelievela ukuthi iphepha elabo, which was not true, you understand? So you'll have lama labels umuntu anikezwa wona, just like now I'm being given this label yokuthi ngizondulini lo amjida fethu. Angiwazi unxa wakhe. I was just doing my job. Uke wazama uku-reach out? No, recently, no, I haven't because Yena uke wazama? No. Sahlangana naye after the article. Sahlangana naye. We sat But down. Simphiwe, We sat, wait, wait, Flo, wait, into evamise can I just finish? Can I just Okay, finish no, this sure. one? We sat down with him and I explained to him ukuthi, "Mfethu, angikwazi, I'm just doing my job. And ayikho into engiphushayo ukuthi ngivuke ekuseni ngithi ngiyolwa nawe mina. Ngihlanganaphi ngempela? Nginey'nkinga nami, nginey'nkinga zasekhaya nami ukuthi kumele ngivuke ekuseni ngenze ukuthi nokuthi nokuthi. Why kumele ngicabange iy'nkinga zakomunye umuzi? Ngihlanganaphi?" Mina, I'm one person who's able to separate between umsebenzi nezinto ey'personal. You understand? Njengoba ngisho ukuthi mina, even now there are people that abangangikhulumisi, but mina ngiyabakhulumisa because ngiyazi ukuthi, oh, lo sibanga umsebenzi naye. Okupersonal, ah, ngiyakwazi ukunishela khona, kuyidlulele khona, yabo. So and then I did explain to him that time kune meeting. Do you want me to say we facilitate that meeting? You facilitate that meeting. Hilton. At the Hilton. And I I was said, concerned. Yeah, you were concerned and I appreciate it. And I did explain to him to say, "Mfethu, ayikho into ngempela, angihlangani lutho nawe." I was writing a story and I told him ukuthi you were given an opportunity to respond. You didn't use that opportunity. So he knows that. So whatever commentary engiyenzayo, it has nothing to do or is not informed by the certain agenda Narrative. Or narrative le enicabanga ukuthi mina nginaka. Okay, I've got nothing. against uLinda. Mina akangazi nokuthi ngiphilaphi, nami angimazi ukuthi uphilaphi. Ngimazi emsakazweni nje, njengoba nonke nimazi emsakazweni. Uhappy nje bese sekuGagasi? It's good for him. He needed to be back on radio. No, ngibuza wena. He need ah it doesn't make a difference to me whether he's It there or not. does, No, it kumina, does. kumina No, kwenza sengisho umehluko. kumina engiyifenini nobabili. No, wena ukuthi yena no, I'm happy for him ukuthi he's back kwi-radio for into ayithandayo. But ngokwakho awuboni ukuthi No. I'm saying I'm happy for him ukuthi he's back kwi-radio because uLinda loves the radio. He's passionate about radio. Ikhona ngena. Angishongo ukuthi akanalo ikhono. Ngithi Cha, but angithi uthi unomsindo. Cha, Okay, uLinda unomsindo. kumina Ema uLinda unomsindo. Kumina i-radio yakhe namanje ngisasho i-radio yakhe angiyithandi. But that does not mean ukuthi yena ngimthanda. No, ngiyakuzwa. Yabo. Simphiwe. Mina nginabangani, mina politically siyahlukana ngembono, but siyahlala singaba like through and through. Yabo. Yeah, understand. So Nami futhi uyahlala lami engekho engingayilandeli ipolitiki, engingenandaba namaqembu epolitiki. Ayingisho kanjalo. Angihlangani namaqembu epolitiki. Ubuye ukhulume ngomqashi wami kodwa ngingabi nankinga nawe. Simphiwe. But kuyathokozisa ukuthi usivakashele namhlanje mfethu, kumnandi ukuba nawe. Ngiyathemba ukuthi next time ikhona ne-show ne-channel engiyilandela kakhulu when it comes to i-radio, but ngiyafisa ukuthi mina nawe sihlale sikhulume nge-radio because unama-opinions a-deep. Understand indaba ze-radio and okuhle wazi le radio le ekwazi ukuthi yakudala, uphinde uyazi futhi le radio le entsha and le engalivezi ikhono lomuntu ukuthi hayi bebeyihlale nje beyixoxela phela u-3 hours. Abukho like ukuthi ish umzwile umzwile, you understand that? Yeah. No, ngifuna ukuthi siyixoxe leyo nto ngoba khona omunye umuntu ozothi iwili i-radio, ufana nomuntu ozothi ikwatiwe, kanti mhlambe sekuyindlela esekusakazwa ngayo manje, ayisadingi lento ubuhlakani bakho, yabo, because there is i-producer futhi emva kwakho, yabo. Qala o-Kansas angithi bebevele bayishayele nabo futhi o-Magic bebeyishayela bayishayela, kodwa manje sekunalento yelokhuzana producers gcine ingavezi ubuhlakani bakho or something. Omunye umuntu azathi shuthi i-radio singenziwa unombani, abanye abaphathi bama-stations bayilandele i-influencer ukuthi ayizoshaya i-radio, understand, ngoba vele ayisekho into especial nge-radio. Yazi into ebuhlungu ke manje ukuthi laba bakudala bayabonakala manje ukuthi babeyibangela umsindo, because hawu awazongikhatha ke manje. Ngithi laba bakudala bayabonakala manje babeyibangela umsindo because at the time they were not, i-radio was just for entertainment at that time. Mhlawumbe into ayiba informative kwakuba a news bulletin, bese kuba bese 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 But bese manje bese Simphiwe bese kuba yindaba. Yabona nje uma ungathi ubuza umuntu ukuthi yini omkhumbula ngayo uKansas, uzokutshela ukuthi uKansas wayewazi umculo. You understand? He knew umculo uKansas. That is why Ishmael Abraham uzokutshela about DJs and radio presenters ukuthi kunomehluko and bahlangana kanjani njengamanje and badingakala kanjani. You understand? So now you find ukuthi now you've got le genge endala esishoyo ukuthi yayisaza ngaleza ikhathi. Now they have to work with the young people. Now they have to get used to le radio khona manje because eyamanje radio is driven by content. You might have a good you might let me finish my point. You might you might have a good producer, but the problem is ukuba i-delivery of Yazi i-content. Kodwa angazi, uzongicorrect bengi-wrong, angazi le mibuzo khona, le mibuzo ehleli ibuzwa umuntu a-narrate stories, umsakazi abeselele ebuza le mibuzo futhi ebhedayo most of the time, understand that? Iyona content lesikhuluma ngayo ukuthi hayi uma ungase wathi yabona lezo zinto ey'njalo. I don't know whether because kungena le show i-breakfast bazonibuza as abalaleli, fanele nifone, ingene i-9 to 12, bazocaxa lezo yitori, fanele banibuze-ke bashe. I don't know. I don't know whether, oh, but if that is a content esiyifunayo. So into edala, I believe ukuthi i-radio must be authentic. I-radio kumele kube ilento le oyiphilayo. That is why kubalulekile ukuthi if uwumsakazi kumele uphile nabantu, yabo, kumele But uke wayizwa nama-questions engiwasho? No, ngiyawazi, ngiyawazi. Ungasithinta usitshele ukuthi Kumanje. wena ubona kanjani. Kumanje you've got, ngizosho nje ngoba umngani wami, umngani wami usuke kwenye radio station, waya kwenye radio station. Ube ne feature kade yenza ngala, uze nayo ngala that feature. You understand? And who's supposed to let go of a feature? Is it the previous radio station or is it this radio station akuyona njengamanje? And then it goes back to your content and creativity, you understand? Because at times ama features awaqhamuki nabasakazi, ekhathini ey'ningi aqhamuka with producers. Producers, yeah. But if it's umsakazi, hayi, le yafika nami, ngihamba nayo, uzothini wena njengesiteshi? Engiconcernayo nje mina le mibuzo esibuzwa yona. Eyi, I wish ngingaba imibuzo e-thought provoking. Eyi, but manje vele kube imibuzo edala manje leyo ushintshana ne-channel. That is why sigcine sesifuna ukulalela talk radio, yabo. Mhlawumbe uyolalela ukhethe imihlahlana noma ungathanda futhi ukulalela omunye umuntu, but forced lama questions lawa. How I so wish lawo ma-questions ukuthi ungaleli ubuzana leyo mbuzo enjalo, ukuthi abalaleli bafole nje, ubuze umbuzo ngempela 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 ngoba kumele. And then Hhayi it, ukuthi speak, it, ubuze. It speaks to i-creativity ke Blose yo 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 yomsakazi, because esikhathini esiningi i-radio manje basebenza ngama-themes, you understand? So i-Women's Month, so kuzoba so sense i-theme yaleyo nyanga leyo, Women's Month, and then there are certain topics. So that's why you'll find ukuthi uzothi uvula ivuma, khulunywa ngokubulawa kwabantu besifazane, uvula ikakhulunywa abantu bokubulawa besifazane, ukhozi khulunywa. But in terms of ukuthi how do you then deliver that so that it becomes different from even kuthiwa kade ngikuzwile, ngiyizwile evuma, but the way eniyitacklisha ngakhona eGagasi should be different. Then it speaks to i-creativity yale nto. Ifana nani? Ifana lento ukuthi lento ehlezi ibuza abasakazi ukuthi umculo athi usebenze nobani kule album, awusali lo mbuzo lowo. I mean, umbuzo onjani ukuthi ayikho enye indlela yokuthi ongawubuza ngayo umbuzo than a standard question ukuthi awusitshele usebenze nobani, noma ukuthi uvele uthole uprofessor ngezombuzo ukuthi kahle kahle wena professor wakuphi? Uzobuza umuntu uprofessor ukuthi wakuphi ezomsakazo ngo-2026? Khona umuntu ongamazi uprofessor ukuthi wakuphi? Le ngane zamanje ziyagooglisha, zenzani, zenzani. That's not the question that you should be asking an interviewee on radio. Be creative. So ungasithola esinye isikhathi ukuthi siphinde sokhuluma ngezinto ey'kanjalo? Simphe, ngiyazi ukuthi ubhizi lapha kumasipala, umasipala uyaphithizelisana. Ngigcine ngikubona use-India, yabo, umuntu obhizi. So mhlampe one day bothola isikhathi, singathokoza futhi ukuthi ubuye sesingasagxilile, ngoba to be quite honest, I wanted to know ukuthi why this hatred against Mr Magic, but uyachaza ngendlela ochaza ngayo futhi I take what you're saying. Wasiza futhi ukusifundisa, sasikuleka ngendaba ye-journalism ukuthi isebenza kanjani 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 kanjani, sakubhiliva futhi. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele, Simphiwe mfethu. Hopefully next time you will be available for us. I hope ngesiphinde sikhulume Mr Magic. Sokhuluma mhlampe ngeke, but I don't think ukuthi ungakhuluma nge-radio ungamthinti umuntu ofana no-Magic, you understand le nto? I think it will be a miss of us not to touch igama lika-Magic. Sisazokhuluma ngaye mhlampe sibe sisiyagxila naku-Chili M. It's one guy eyangishayela i-radio phezulu benoGran Shakwane ne-out kwakuthiwa uSemo Mkhwanazi, kodwa angazi what happened to uSemo Mkhwanazi because angisamuzwa ndawo, but bese umuntu wemfundo kakhulu. Yeah, you went to, I remember you went to the defense force at some point. Yeah. Yeah, no, sibonga kakhulu, Simphiwe mfethu. All the best nawe ey'ntweni ozenzayo. Ngiyabonga bhuti. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. We're done.